Sanibonani hlobo zami. Ngiyathemba ukuthi ni right. Yazi ngithi ngithathe nje leli thutshana ngoba ngilitholile. Nginichazele nakho bafethu okuphuthumayo nje. Bamba ke. Nginendaba la engizocela ukuhlonipha ngizehlise ngixolise futhi kunina. Nonke enizobe nibuka le video eni understand istory engizokhuluma ngazo. Ngizocacisa indaba yami noMayogathi. Kune content ebesiyenza noMayogathi besidlala ne. Besidlala abanye bethu bebebona ukuthi siyadlala, abanye bebengaboni ukuthi siyadlala. Indaba yasuka kanje uMayogathi wangithanda yezwa. Wathi ucela ngibe intombi yakhe. Kwaba ukuthi ngiyamtshela Jama angeke ngikwazi ukuthandana nawe nginaye umuntu engithandana naye. Wathi uJama uyangithanda enze njani ngathi mina amantombazane engaka sengazi ukhethe mina yabo. Yebo leyo nto emhlabeni nje amantombazane amaningi ngabi. Sengazi ukhethe mina athi nje angazi nami inhliziyo yami nje ikuthandile. Hayi bese ngithi no Mayogathi ungaphatheki kambi. Baningi abantu besifazana ungakhetha kubona. Nje angithanda ukudlala ngawe angiswena umuntu othanda ukuhlukumeza abantu yabo ngibhanqa abantu kube nje aya shuthi uMayogathi akunderstand lokho athi okay kulungile ngizokunikeza ithuba until understand ukuthi ngiyakuthanda yabo ngifuna ube umuntu wami. Ngithi mina yibo kahle wena uzongenzani yabo uzongenzani yabo umbuzo nje ongawubuzana nombani. Asho ke nathi hayi ngiyakuthanda nje ngifuna ube umuntu wami yabo ngifuna ukuba unkosikazi wami inini. Ngik-understand futhi lokho cause yabo wonke umuntu uyayibika mangabe suke ene feeling noma ethanda umuntu naye futhi wayenza into right ngokuthi angitshela ukuthi uzizwa kanjani ngami. Okay ngajabulela futhi lokho ngoba vele kuyinto enhle kuhle vele kumnandi nje ukuthi umuntu afile ukuthanda ngawe yabo leyo nto hayi afile inzondo uthando luhle. Kodwa ke akusoze wamukela wonke umuntu ofika empilweni yakho. Ngamtshela ngathi ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Wadlula futhi lapho bandla. Angazi manje indaba ngizoxoxa ngiqede noma ngizoyikhatha angazi ngizobe ngiqhubeka kodwa nayo ukuze ungeze uba yinda kakhulu. Salento zake noMayogathi. Understand uMayogathi ukuthi angimthandi. Make understand lokho uMayogathi. Kungabe inkinga athi ngelinye ilanga usacela ukuzongivakashela endlini yabo because wayedlula ngalapha engihlala khona waye kwimall engihlala kuyo ngaleso sikhathi engihlala eduzane kwayo. Athi ucela ukungibona ngiphuma ephandle mangiphuma nangempela uphandle kwaqala kanjalo kube ngazuthi mina naye siyajola sathatha ivideo khona esithatha ivideo anyway sayithatha ivideo sayipost kwaba ngazuthi mina ngiyigirlfriend aMayogathi or uyangishela angazi yabo sabona ukuthi niyayithanda leyo nto nina sagcina silokhu sithatha ama video masithola ithuba sindawonye nani yabo kodwa into yokuthandana kaze yenzeke alukho usuku la engangathanda noMayogathi futhi naye uyazi akanankinga naleyo nto. Sengenzela ukucacisa kakhulu kulabo abazwelayo kulesimo sami sokuthi mhlawumbe ngidlale ngoMayogathi ngimxhaphazile ngenzeni Mayogathi right la khona nje uhappy akanankinga kuningi kakhulu abesikwenza kube ngazi ukuthi siyathandana sithandana izoyikhatha short ngoba vele izoba yinde mangiyelula. Nabantu besijabulela kakhulu abanye ke bebebona siyadlala ngoba bebeze bethi ongcono why ningenze ngathi nalobolana why ningenze ngathi nikhipha ini yabo zonke lezo zinto lezo mina ke angithandi into kanjalo ngoba beyigcina abantu bekholwa ngempela ukuthi mina ngintombi kaMayogathi. Ndonto leyo ibingamlimaza umunye umuntu ngokucabanga ukuthi na mhlawumbe ngidlale ngayo njengoba belimele nje abanye. Abantu basho khona ukuthi why kufanele uzenze ingcono uMayogathi why uhlukumeza uMayogathi. Abantu engabazi ngempela futhi engineshow ukuthi bayakholwa ngempela mina ngithandana noMayogathi angikazi ngithandana noMayogathi guys angikaze. Makuthi ngithandana noMayogathi bengenze ngimbhanqe namuntu ngeke clear nje lapho bengembhanqe namuntu mina mangithandana nomuntu angimbhanqe nomuntu ababi babili
So ngiyacela ningaphatheki kambi, ningasho ukuthi mhlawumbe ngidlale ngengane yabantu kwasha kwacima kanjani njani. Angazi ke futhi ukuthi why nimzwela kangaka uma yogathi, ngoba uma yogathi uyazi ukuthi besenza icontent, futhi icontent eyayicreatekela yona singaqondile. Sathatha nje ivideo abantu bathi hayibo niyadatana inini, savele savuma yabo, savele sangaphika naye sayidini lakhe. Mangithi ngiyabona ku social media wakhe kwenza ngathandana nami, ngavele ngangaphika mina indaba. Okay, mhlawumbe ngiyivale le video ngiqale enye because izoba ningi mangiqhuma la. Cha, ngathi ngicela nje bandla niqole ngendaba amayogathi angithandani naye. Asithandani naye futhi uyazi nje asithandani, akazi sithandane. Yeah, angivumanga ngasho njalo naye futhi wa-understand, akanankinga, uright, uyazi ukuthi ngusisi wakhe, uyazi nje nami ngiyazi ukuthi ubhuti wami kumnandi khona lokho, siyachazeka. Kuningi kakhulu okuhle esikwenza noma yogathi ngaphandle ukuthi sathandani. Asithandani, senze content. Let me be clear.